Siyazama bazalwane. Hey Nkosi yami, singakhuluma kusemnyango mangathiwa sikhuluma ngaleli gama bangcwele. Egameni kaJesu siyabonga abazalwane inkonzo yomphakathi egameni kaJesu. Ngiyacela bazalwane siye umnikelo egameni kaJesu. Mzalwane siphathe inkonzo yomnikelo ngiyadeda inkundla. Ngibingelele ubaba uShange, ngibingelele ubaba uSithenjwa. Ah, ngifuna kodwa bezitha bangcwele. Bengazi bazalwane ukuthi uzokhononda bangcwele, bengazi bazalwane. Noma iphambi kwenu bangcwele uMamZulu. Uthanda kakhulu uNkulunkulu. Akusanjani nje Eyi ngiyalibonga leli thuba lanamhlanje. Eyi leli thatha umuntu bangcwele ongakwazi kwakukhuluma. Kodwa ivuke into ukuthi hey khona umama engangikhonza naye athi siye enkonzweni abesifazane athi akekho ongeke akwazi ukukhuluma la ngoba ezinye iy'ndaba ezinye uyazikhuluma. Athi nje uzokhuluma-ke namhlanje. Eyi lelo nje Lalasho nje la mina lathi nje eyi naye leyanto ayishiwo umama bangcwele ngiyabonga kakhulu nje uNkulunkulu athi nje hamba ngamandla uNkulunkulu anike Jesus. Siyekangcingetshe bazele. Ayikangcingetshe bangcwele. Ayi le nkonzo bakuphostoli ayi ibingajwayele nje ukungithola bangcwele. Kodwa ngiyabonga umusa kaNkulunkulu ngoba ngila eRevival International. Ngibonga umusa nje bangcwele. Ngikuthula nje nasenhliziyweni yami bazalwane. Haleluya. Ngcwele. Sizovula nje lapho 55 bazalwane. Isaya 55. Angazi indaba ezithi ngoba ngiyangisa ngiseduze kwakho. Haleluya. Kwenzeka mina ngoba ngizwana. Ah, Isaya 55 mamnene ngoba vele nawe ufuna vele kade wamdinga lapha. Haleluya. Ndiyakanjena uthi weni nanonke enomileyo zani emanzini nani eningenamali wozani nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali, yebo, iwayini nobisi kungabizwa lutho bangcwele. Ya bazalwane, uNkulunkulu uyasidinga nje singenalutho, udinga uqobo lwethu bazalwane. Udinga thina bazalwane. Usakhathali ukuthi noma imali yakho ingakanani, kodwa nje udinga uqobo lwakho. Ngiyathandaza nje bazalwane ngaleli zwi nje ukuthi uNkulunkulu ungimisile-ke namhlanje ukuthi angisherele abazalwane ukuthi sizonikela nje uqobo lwethu nje, silethe nje imiphefumulo yethu nakho konke kwethu bazalwane. Ya, ngizoma nje lapho bazalwane. Jesu. Sizonikela-ke bazalwane. Sisho emhlabeleni nje omncane nje, sinikeleni size konke lokho okuncane nje onakho, uNkulunkulu uzokwenza okukhulu ngisho ekhaya kwabazalwane. Umusa kaNkulunkulu, umusa kaJesu, umusa kaNkulunkulu, wanele.